Nontokozo Shembe besilapha izolo egameni lonyazi uNkulunkulu wethu. Ngiyabonga. Ngicela sifundeni umgidi sizame ukuxasulisana siyazama ngekho wazi sonke siyazama ukufunda. Lokho isihlabelo ofisa ukusifunda ukushaya isigubhu ngicela ungibhalele lapho ku TikTok ngiyokwenzela uma ngikwazi. Ngiyabonga kakhulu. Egameni laNkulunkulu sesetheni bamanyaza besiziqonhlana unyazi lwezulu. Umoya ngicela uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. Nasegameni lendodana kaNkulunkulu yaseNazaretha sesingekhohlwa uJesu Kristu. Ngiyabonga.